Ngithi ngumongameli ngiyadelegate. Oh, You can't find us in one place. Nambe ngiyo engage kwezinye indawo. But my team bayibambe kahle. Ngithenga i-DVD angazi ngizoyidlala lapha. Angina radio endlini, angina TV. Ngathi kodwa ngiyayithatha le DVD, ngihlanga nemali yokuthenga i-DVD player, ngiyodlala laba bantu. Ngayithenga i-DVD player. oh. Yena ka akana mahloni mayithina sithi sikhuluma la sibe sicabanga ukuthi Iy'ngane ziyayithina ekhaya. Usafona lapha uzicela mangama ungena ukuthi angifaka ku line 6. No line 6. Kunopoto lalela umsazwe kunopoto. Hey, yini kunopoto ku line 6. Ngicela ukuthi nduna usirekhode nje asifune imali usho ugcwenza uqobo lwakhe wathi ngifuna nje nangingadlala nje iso lezo wathi ke noma kusungangiyeka lapha yabona wathi ngifuna nje lokho nje Kodwa bakithi abaphingi. thina nje kukhuleni kwethu sakhova inkatha. Imbala yenkathi yayigcwele umsizi sibhala ngayo. Ubuntu botho yonke into sasikhofiwe nje. Sasikhoviwe nje. Ngiyangimangale nje ngithi emakhaya kunomuntu mhlamba okhongoloso yi-EFF ngithi mina waphunyuka kanjani. Mina ngiyazi le. Mana ilethu ke. $5 million for foot only. 5 million for foot only. Ayiskiphile kodwa bafana ngeke. Awuna bafana ngeke. Mana futhi. Asemangaka abahithi kodwa lapha bafethu. 5 million for foot only. Hayi, uFondabandaba wayecabangela insizwa laphana ekudinga insizwa azihambe yovala nazemngceleni. Isho kangaka namawala inkabi yami madoda. 5 million. Give me 5 million for foot only. Yakusho kwagcwala umlomo. Sinibingelele sinamongeleke ku-iBhinqa Nation podcast lapha la ke network and chill podcast. Ungizwe umlando kaMchunu upresident of the Bhinqa Nation niyangazi. Ngiyazi ke nobe ngilalela siyangilalela manje. Awusu. Nina abantu abathanda indaba. Awu. Nekade uthi ngibheda ngithini? Ngizobheda vele. Vele ngiyazi lokubheda mina ngiyabheda nje namanje ngiyabheda. Macingwana namhlanje Ngibhedele eqinisweni. Macingwana lolu hlelo namhlanje ngiyacela ukuthi kube ubaba wesizwe. Kune message enkulu oyiphathisiwe noma oyiphethwe ethule ezweni. Kunamhlanje nithinte into ebucayi kakhulu yodaba labantu bokufika and usemzabalazweni. Ngiyacela ndaba ezithi ukuthi sike sithi namhlanje kancane sike sithi ukuphuma nje la ekuhlanyeni. Ngiyazi ukuthi uyahlanya into yakhe ephila ngaphakathi. Kodwa for usuku la namhlanje imessage ayikidlula ezweni iphila ipure ingenalo ukuthi ingagxekeki kanje. Cha. Akho message ezodlula ngalentando yakho lana akusidlale lawo ndoda. Ngicela ukunikeza ithuba ukuthi ke ngethule ihambele sinazo. Ukhona umfowethu la ngapha usomabhizinisi wakithi. Umfowethu ubaba uDlamini owaziwa kakhulu ngokuxamxakekile. Oh. Owaqala ukwaziwa ewuxamxakekile umfowethu wakadla bekhamisa belingisa amaphupho enyoni. Ngale sinomfowethu Ntetha waziwa kakhulu ngotekisi thiwa laqoma itekisi inkintsho yabafazi. Insizwe ezoganwa nje insukwini. Ngakho ke okubalekile ke namhlanje ke emfoka Miyeza ukuthi sifikile sakhuluma nobaba la uXhobo mfoka Mpungose. Ngoba ngangishilo ukuthi uMaskandi umndeni wami angikwazi ukushiya ngamuva entweni engisenzayo. uMaskandi amabhinqa njengoba sibiza ngama walk in the park nama entertainers nje yonke leyo nto leyo seyiswa vele khona mawuthi uyawolalela amazulu aye aya entertainer fuqabanga cha yabona ke aya entertainer wona isuka abatata wewulubele ikhuza bathi wakho awushaye uvume yizwa mngoma ngiyavuma shaye uvume yizwa mngoma ngiyavuma awushaye uvume yizwa mngoma ngiyavuma ikhohlwa angini manje lana kodwa abantu abangayi understand njengoba besikhwenza nje besibiza ngama entertainers uma ngabe kukhona into esiyenzayo noma ngabe sisempini noma ngabe sise ebumnandini kodwa asikwazi ungahlabeleli noma ngabe
sisethi we lost one of our own na kanjani lapho futhi sizohlabelela engani ngumlando wakithi empini mayihambela insizwa za empini ngeke ubone ukuqhamuka laba abasuke besebe bengalimalanga empini begijima ukuthi wema akaseba sekho bani lutho ayisebenze leyo nto wawuzwa ngehubo ulizwe ihubo lakhona elishawayo ukuthi awayisela insizwa awuyisela insizwa icilongo lakhaliswe lonke uyakhuluma ndu Nansi khuluma nduna khuluma ndoda nansi icilongo lakhaliswe lonke uyakhuluma ndoda awuzwa ngesaga uthi cha ngisho inqobile yabona Ngathi usakuyi-match and match. wawuza ngesaga no sikhona la wawuza ngesaga mawuthi uyabuka umzabalazo wethu wakhululwa contribution yakhona yakhululwa umusic Labezethu. babekwazi beboshiwa amaqhawe bese kudingisweni abanye beloku beshilo freedom is coming tomorrow beshilo like Dube I'm a prisoner besho Miriam Makeba besho Black Mambazo ngomlando wethu noma sikandi wethu wama ngomzabalazo womculo yengakho ke namhlanje sizokhuluma ngobuhle nobubi nobenzakala endimini kaMaskandi phinde futhi sizothinta kakhulukazi esigabeni sikaMgqumeni nomtshengiseni kuze kuzofika manje kodwa ngizocela ukuthi nikeze ubaba uDlabini ithuba abengelele lo mfaka Ntetha mfowethu. Angibingelele kuyipanel bese ngibingelela nababukeli emakhaya la babukele khona uxamxakile lo umfoka Dlamini umfoka Gadla bekhamisa belingisa amaphupho enyoni ekhaya kusebabanango entinini esigodini sasogazini ngiyathobeka Manje imali siyakushintsha aba serious kanje mina ngimazi uxhamile abantu awungibonga uxhamxakekile umfoka Dlamini phansi baba na wathi angibothula noma ngenzeka laqhamuka ibhobo lathi mawutwana umfoka Dlamini hey so ukuthi bafana bakithi woza mfoka Ntetha Namhlathe yazaya. Ndlulisa ukukhulu kubingelela babukeli itekisi leli umfoka Ntetha phansi eMelmont osedume ngelenkintsho ke manje uqhebhetheka kakhulu lapha kwi-SK Brothers umnikazi wodwendwe oluduma indawo yonke ngibona uxhamxakile lapha mangabe kufanele aqhawule isandla asanekwatshu nje angazi bekozwa yini uzasichazela woza mfoko kamyeza Baba ubhuti omdala lana uxamxekile kube ubhuti untekisi la osezoba umnumzana kungekudala nje hey igama lomnumzana ngiyasusa ukukhuluma kakhulu einsukwini bafowethu siyanamukela siyanibingelela ababukeli nonke emakhaya siyathokoza ukuthi nisazoba nathi ohlelweni lizoliyophela please continue on supporting us every Wednesday kuyiBhinqa Nation uhlelo ke lolo lukhulu kakhulu ngendlela eyisimanga futhi olusazoba mnandi olunezithelo ezinhle ngendlela eyisimanga esizweni hamba nondaba ezithake lapha umfoka amacingwane okuyena ngathini uyinzalo kaKhayi uyena Khayini okhona okhiphe yonke inzalo eyichwenzi le khona kwaZulu Natal khona wonke umhlaba phela ukweyisa kwaqala ukuba official ngongizwe khona yonke inhlamba nasey'nkundleni zokuxhumana ungizwe uyazi ukuthi ubaba wayinkinga emsebenzini ngalento eshoyo yani wayinduna emsebenzini kwaloliwe bese lapho mangabe befika abantu besebenza lapha abanye bebheda wathi hey umngakho ukuphakela isikhaftini esingaka umngakho ukuphakela isikhaftini esingaka wazosebenza akazoqhutshwa njengebhala la hey wena emsebenzini bayi impongolo yabo emveni kwalokho bem-understand abantu belokhu excuse me kusuka lama ngabe engekho emsebenzini elovile noma off noma eselevini uyabuya lapha nase kwashaya abantu ubhubha lapha kwasuka insizwa yakwagwashubi ngapha emampondweni ithi nayo embambele ithi ifuna ukumlingisela ikhuluma nje ngabayishanga kanje hawu abayishanga nje isiphiwo somuntu khona umuntu onyanyise eyithulele nje ungathi wavela umbhonyo nesicwacwa obona ukuthi lento yanyano nineyothesa indaba ezithi ake ngijumpe la ngithi ukugijima kancane kade kunomhlangano ey'nsukwini wabaholi be-March and March kade ubanje uPremier kwaZulu Natal angazi noma sengiyagagamela yena angikubonanga kuloya mhlangano
Cha, awume lapho siyeza lapho. Yini abalangile? Cha ngiyabuza bekungiphendula nje simple answer ukuthi cha Oh. bewungekho. Okay. Cha bengekho emhlanganweni. Njengoba ubonile bengekho nje. Oh. Angithi ngumongameli ngiyadelegate. Oh. You can't find us in one place. Nami bengiyo engage kwezinye indawo. But my team which I trust the most with my whole life. Ubaba uNdabandaba no mama uMangobese wakwaZuma bayibambe kahle. And I'm proud of them. Mhm. As a president, I need to delegate. Ngiyambonga la nobhuti uNdabandaba lapha ngimbone nethuba ade liyingqayizi vele no premier. Angijwayele umfoka Ndabandaba ukumbona nobuholi bakhe since simazi ukuthi uyinkathi. And kunayo inkulumo yazi ke yangiphatha kabuhlungu ufuna No, ngidlulise. kulokho uyabona kulokho kushoyo. Yeah. Ngokutshana nje mina iqiniso. uNdabandaba akaqala ukuba yilento ayiyona namhlanje. Yeah. Kusukela kudala wazalwa nayo njengami nje kanje. Yeah. Kodwa abaholi abaningi bacindezelwa. Oh, that's true. Bacindezelwa uyacindezela umfoka Ndabandaba inkathi yamenyanyo Ndabandaba. Iqiniso lokho Very few bengakusho people abantu ngisebuxhumana. abamthandayo. Yes. noZulu wonkana lapha kakhulukazi lo sondele esihlalweni uze kwesinye isikhathi enza amaphuthu Ndabandaba ngenxa yokuthi une frustration yokuthi uyayazi answer kodwa akakhonjwe eclassini Akanikwa lento akayiyona. kanti ke manje la uthola inhlonipho nokunethezeka nokukwazi ukupilingana sithethisane naye sikhuzane naye kodwa bese kuthi mina mfana egijima nomkhonto ukwazi izitha Ey, njengamanje ke abantu abamenyanyayo bayibone sebephoqeleka ukuhlala naye in one table abakwazi ukufihla kodwa. bembuke bejuluka besula imbici bembuke bejuluka nangu zona lezi imbongo labehleli nazo Yazi ngize ngezwe ngisho umeya waseZululand ekhuluma inkulumo enenhlabathi ngendlela eyisimanga. Ethi as much as singahambisani neyifika namthwalo engekho kusemthethweni eNingizimu Afrika kodwa akwazi ukusuka nanombane. Yayisingithusa lenkulumo ukuthi umhlonishwa azi ukuthi abaholi ishoshove ihamba phambili kule march and march ekhona kunomfoka Ndabandaba ophuma ngaphakathi eqenjini lakhe esingazange simuze futhi amrecognize even nangelanga lilodwa. Phela umfoka Ndabandaba ingoba kulikwa isikhwele sokuthi uphunyule kanjani Ndabandaba ungene kanjani uphunyuke kanjani kulwiwa nalokho kuliwa naye igorilla lami inkunzi yami ekameli lami bakithi nami ngiyidolele kubalekile ukuthi lokho abantu bazi ukuthi lento ethi isikhwele sobunsizwa ikhona nangu umfoka Dlamini usebhizinisini mangambutho usukaphi umfoka Dlamini njengamanje nginabanye ngeprofile yakhe insizwa lena ebekade ngingakangena emsakazweni Yes. sasebenza nje kwezinye indawo ngilalela uNtshatha mina ngumlandeli kaNtshatha mina hayibo. ngumlandeli kaNtshatha ngoba ayikho into ebalekile ukuthi mangabe ulalela umuntu uzizwe wena ula emakhaya uzizwe wena uthi nanga umuntu fana noma uyintatheli ehlakaniphile ikwazi ukubuza isikhulu ibuzele ngisho ugogo ohlele ekhaya Yeah. athi yabusa lengane ngathi ihlala la ekhaya ukuze ngoba ngeke sithole ithuba sonke lokuba lapha behind the microphone ukubuze lo muntu loyo leyo nkomazi ebaleka nobisi ukuthi ayikhulume into ebalekile ke la isimple ukuthi uNtshatha wasirepresenta kahle ubaba uBhodloza wasirepresenta kahle ngaphambi ngifike mina ekhosini ngangithi mangivula iradio ngilalela uSkiya ngengoma ngoba uSkiya ngengoma kwabuya ngathi ungadriver awulaleleki kahle ekuthiwa kule radio lapha phansi kwesihlahla nedokwe kuba sengathi ungadriver Uzofaka imoto ezihlahleni phela ubumnandi bomaskandi. emvana kwalokho angene uqamxekele umfoka Khadla bekhamisa benje ngamaphupheni enyoni madoda phansi babanango owapromote babanango wapromota ubunsizwa engene ebusuku engene emini ememeza yabo Yes. and which was very appreciative esebenza la khandwa khona izibuko yabona Nomlando omuhle inkinga awuvuselele lo mlando wakho awuphinde ufunde umlando wakho muhle ucebe kakhulu. Awufani njengoNtshatha kodwa as much as umlalelo wakho umlando awuvuselelo kaNtshatha umlando uyavuselelwa. kanjani Hayi ngelinye ilanga siyochaza manje ngiyaqhubeka amacebo. umfoka Dlamini
ngiyacela ube yilo yadlamini hayi lona osenemali lo bhora uyabhora manje lo yadlamini yabo angazi ukuthi igwini zatshe nobani ifana nayo lento bengikhuluma last week ukuthi amakula atshe nobani ukuthi after umlungu iwona unombolo 2 ngempela le position amakula ngempela ayinikezwa ubani ihlala inhlupha le ngisho nakuyiQ nje indiya lokubona likubona nje ke ilundeleli edlula amalunde amaningi kodwa ninomzimba okahle uhlelekela leyo dinosaur uyabona awu cishe ngathi wathi ayisilona idata ulubonyile lijuluke kanjalo idata libona umfokathi abathawa hayi bo umfundisi sonke ngajabula wathatha ngajabula athi yahle yami hayi engabe la kwenzani idata babudlamini sinawo hlelweni sondela mntaba Yebo Ndaba Ezitha uNdaba Ezitha ekhala ngokuthi angisena loxamo amaziyo ngiwuye Ndaba Ezitha loxamo amaziyo kodwa ke ingane iqala izalwe ikhule ikhase iqale ithatha unyawo kuthiwa wamayedwana ikhule iye kunxele ikhule njalo ngiqonda ukuthi the more sikhula the more izinto eziningi ishiya ulahle umsoco the more kulahleka umsoco ayi ulahleki awulahleki mina ngijena Ndaba Ezitha kuwe phela angeke ulahleke ngoba wena awuphilanga manje thina ngoba siyaphila ukucabanga nje isikho samageza sikhola kimi usibe likhuluma landela lana kulalela nama2K la mawuthi uNdaba Ezitha akaphilanga usho ngokwekhanda noma usho ngokwempilo hayi ngokwekhanda mhlonishwa siyathi uyizwe uhlanye olujwayelekile esesalijwayela yena ka akanamahloni mayithina sithi sikhuluma la sibe sicabanga ukuthi izingane ziyayithina ekhaya usafona lapha uzicela mangena ukuthi angifaka ku line 6 no line 6 kunopoto lalela umsazwe kunopoto hey yini kunopoto ku line 6 yeah uthi hayi ungibambe lapho ngizongena ku line 6 ongayena 089310 no 9193 kodwa umniposho kokhona hey usayikhumbula ngisho ukuyikhumbula ekhanda hawu kodwa kamkayile mfowethu umlando wakho mfowethu sikubonile emveni kwalokho uthe sikubona lapha wawa isikhokhisa amageza umlandelo oqala ngqa ugaina imomentum nokuba popular ewelanywe umvelo umfoka Bhengu wazoba uqhosha ngokwenza kakhe umfoka Sibisi ngoba yena esezo defend iBhova angithi kwakuzothiwe kunjena kwakuze ema-IC lapha eBhoveni iBhova lilidla abantu ngokomculo kodwa lingenaba abantu abazokwazi ukuphusha iagenda yeBhova kanti unkonkololo lwalufuyile lapha lunemkhovi yakwa Ntombela enkandla omphondi lube nomkhovi yakwaDlamini oxamxakekile yabona so manje impela nje impi ayiphezulu kakhulu kanti lento kuba khona komkhovu ngema artist into endala kahle hawu bengithi into yamanje ngoba phela umusic sahamba online babudlamini sisedlela ohlelweni awubeka sithombeni kade sinobaba uSixhobo umfoka Mpungose lapha wakubalula nami ngakubalula mfowethu awusinikeze nje umlando mfowethu ojulile nomsoco ohambisana ke nomculo nokuthi wagcina kanjalo usuyithola usulapha ekwindidana angibonge ithuba kuwe Ndaba Ezitha indaba kaMtshengiseni nami iyahlekisa ngafonela uNtshatha esuka eThekwini ezela kwi-festival eyayisejabulani Amphitheatre ethi hayi ake sambe siyobuka uMaskandi iqiniso lithi ngangazi ukuthi khona oshwi ngangazi ukuthi khona oThozani Langa ngangazi ukuthi khona oBhekumuzi Lithuli ngangazi ukuthi khona umuntu ekuthiwa uMtshengiseni Gcwensa noma Mageza Amahle ngangazi ukuthi khona umuntu ekuthiwa uMgqumeni yeah uma ngifika lapha eJabulani Amphitheatre uNtshatha ke uyasebenza lapha estage uMC mina ngihambe ngihlalele lapha ezihlweleni ihlwele lokhu ixoxa zithi hey azongena Mageza Amahle wakwabona into mayine support eningi ugcina nawe usuyisupporta noma ungayazi njengabantu abasupport uMessi khona abamsupporta ngoba ene support eningi
akhonthi ingoba bethande uMessi siqu sakhe. It's a mob spirit, yeah. Amageza ke ngawathanda ngingawazi lokuthi nami sengifuna ukubona lo muntu okuthi uzongena estage. Mm. Wangena kumtshengiseni ngalelo langa beyibiza ngamageza amahle kwasukuma inkundla. Hayibo. Hawu. Hey leli qembu leli qembu angilazi ngikhuluma iqiniso angilazi ngiyaqala ukulibona. Cha ngijabule nami kanye nabanye abantu abajabulayo. Yedluleke ifestival kwedlule nje kamaviki ambalwa ngithengise eJimmiston. Kwakusenama cassette shop, music shops angasekho manje. Ngayithela kwi-DVD. Uma ngithi ngiyayibuka i-DVD inalaba abantu sengikhohle nokuthi amageza amahle. Inalaba abantu abajatshulelwe ngababona eJabulani Amphitheatre. Ngathenga le DVD. Ngifuna siyixoxeke le. Ngithenga i-DVD angazi ngizoyidlala lapha. Angina radio endlini, angina TV. Ngathi kodwa ngiyayithatha le DVD mhlanga nemali yokuthenga i-DVD player nemali yokuthenga i-TV ngiyodlala laba bantu. Ngasebenza nzima ke ama overtime ngayithenga i-DVD player. Hey, Ngathenga i-DVD player after some weeks ngathenga i-TV. Ngafaka ke le DVD ngabiza umakhelwane wami okwakusizo umfokamntambo ezongibonisa lento idlalwa kanjani angiyazi nokuyazi lento mina ngiphume emakhaya. Angikwazi ukuthi kudlalwa kanjani i-DVD player kumele uyixhume ne-TV kudlale. Ayi angibonise umfokamntambo cha siwabukeka amageza. Ngiyaqala ukuthenga into noma esa cassette noma esa CD noma esa DVD. Mina into yami yokuqala emhlabeni ukuyithenga i-DVD amageza hayi CD hayi icassette. Ngangiqala ukuzwa ubumnandi bukaMaskandi empilweni yami. Kushuthi umtshengiseni wayengiculela into eyayihlukile kunale esase siyijwayele mhlawumbe yomfazi omnyama yophuza ekhemisi yomfiliseni Magubane yoThozani Langa wafika nalesa style sakhe mawukhumbula lama backings kanje encane noMphondi babecule ngathi bamantombazana. Lesi style ke ngangidlala le DVD usuku lonke. Webhuti kancane nje ngiyaxolisa. Ukhona yini mhlambe namhlanje okathi mayecula kuvuselelele lokululo likaMtshengiseni enhlizweni yakho? I-artist nje mhlambe osayiduduza ngalo ukuvala isikhala sikaMtshengiseni. Ukhuzani umfokaMpungose. Oh. Uma Khuzani. Hawu. Cha ngicela ukuphinda indaba ezithi ukhuzani umfokaMpungose. Cha manje. Le mandaba ekanti mashatha mnyama. Lalela mfuthu. Nami nikhuhlisana emakhoneni lapha bese nambe bese nibuya niza lapha ukuthina abanikazi bodwendwe. Awu. Bese nithi nina aqala kudliwe qala ngaphambi kiwe sicaweni ayikho leyo. Cela uqhubeke nomlando osaza nawo mfowethu. La. Hawu. Wena miyeza enjalo lembuzo yakho lena evesi izinto zingalo kwamakhethi. Angeke ubhuti omdala akhuluma ngokulimala kwakhe, ngokuhlukumezeka kwakhe nothanda yenalo. Bese ngingambuza ukuthi emva kweminyaka emingaka uMtshengiseni ahamba, ikhona yini into evala isikhala sikaMtshengiseni? Nakho kuyakusho ukuthi lapha ngakini kundodakazi wakho Kampela ubeyaka. kundodakazi wakho. Oh ndodana wakho, sorry, ndodana wakho. Undodana wakho lapha enkandla umnumzane cha uyena impela hayi. Uthi ngiyathemba ukuthi ube khona seCarnival City lomcimbi kade ngomhla ka2 kuMeyi. Masiba likhona Ayi cha kodwa bayangicamanga ayabona bayi ayathaya yakhe nosomnganga ayibayishaya bafana bakithi ayi. Mina ngazi ukuthi ubani umuntu omdesignela le Hayi choreographer yakhe. Nikusekhole la. Oh. Ungakhohlwa. Angiqhubeke nomlando. Ngangumuntu ekukhuleni kwami owaye nobumbongi. Oh.
kusukela mandulo ingoma mayingathi inezibongo ngiyayithande kakhulu. Ayathi imali ingamalikezi bayizokushintsha. Ushintshe hey uqama kusena hlobo. Hey la angizwanga lalela ukukhathide. Futhi bangamtshela ukuthi angakhala minye embethe. Uyabona make njengoba sikhuluma ngo line 6 nje. Uhlelo ulifila ngathi liyabhora mayengena uqama. Maye kwangena ngeke umansi uhleli. Bhuti sibalukhulu musukusirobha. Hayi bhuti ngeke siyacela. Ngicela ukuthi awushukumise sifuna ukuzwa lento leyo. Manje ufuna sishukumile ungena kanjani lapha sifuna ukuzwa lento. Ngengathi siyarobheka la sikho eklasini. Manini bahlonishwa. Hayi sifuna le nto leyana bhuti sicela le nto leya. ushwela Cela le nto lokuthiwa awuyiletha hayi manje. Sothatha ukuthi ingane ayibone ekhaya umama babone emakhaya. Kodwa awumali. Wasibula lelo xama esimaziyo madoda. Lusokile ulima madoda lusokile ulimo ikikhathi wayengagcini ngokuyibonga yena ngena wayekwazi ukubonga wonke umuntu khonela eshada ngeke bhuti ungasithinteli noma ngutshati awusukuma mengenyanga ngeke bhuti ungasithinteli siyacela ngeke bhuti ungasithinteli akatifa ngenani khaluthi awena blokotha ngalokuthi ngipheni ithuba ayisobekezela akuyona imali ukukhula ngeke cha ngilinde indaba ezithi iwayini is get more expensive when iminyaka ihamba kakhulu ya mangiyaqala ukuthi iwayini enjani leli ingane lobutshwala bungakhushukelwa velu uzoduzela inhlanye ingane makuvola into athi uyiyo kufunakala ungani ngishiya ikhehla qhutshwa ngehilisheni yongena esibayeni mase kuthiwa sekuyobonga laba balaziyo bese belisho ubona kudile kunyembezi ubona lo muntu uyagiya ngaphakathi cha indaba ezitha ugiya ngiyagiya njengomnumzane nje ngiyangena esibayeni sakithi ngibabiza bakithi ngibabiza ogadla bekhamisa belingisa amaphupho enyono lolo ka womgodlozi yanqa umkhulumisa umuntu noma engasathandi ubaba lo ngizalayo unqolobane beyigudla bethi igcwele ikhwebu kanti icela amahleza yena wazizantshosho ukhathide lezo ngikhumbula kahle wayesemkuba futhi wathi intombi zasemntuba ke ziyamzungeza yabonayo wala mfowethu hayi yena ugadla bekhamisa wavuma ngoba ayewamthandiso okwentombi ukhathide ugadla bekhamisa yena wazwachithela nami ukhathide yoba yayingwachitha laba wayechitha lami ugadla bekhamisa uzalwa umkhulu wami unqolokosha umhlandlo wengwenya ubafazi nithula nisho uthi kikiki yanobona umsunuza nothule ekhaya ngisho ukuthi angabi isinokwe naye unqolosha umhlandlo wengwenya uzalwa ukhokho ungqofo njengowamajiya umathanga amahle alingene ukwenziwa ukhokho loyo sengisho ukuthi angabi isinokwe kuphela sengikhulile yonke into isibekwa ngeorder yonke into ibekwe ngeorder woza mfethu ungasicisha ubisi ayingakho ngathi mangidlala ke iDVD kaMtshengisini afika lapha ku track number 6 iDVD yakhona ithi phethe umbese utrack 6 wawuthi uphethe umbese la 2006 yes yeah la indidana ayibonga khona ngayithanda lengoma yayibongo ngangithi ngoba ngangisebenza ebusuku ngivuke nje emini mhlambe ko 12 ngivese ngifake utrack 6 bese nje ngithi repeat idlale kuyoze kushaya u3 ntambama leyo ngoma yodwa ngithanda kuyibonge kaMtshengisini lapho eyayibiza khona ke indidana evama ukudida abaningi ngoba njalo mayishaya intombi akhuluma axega imlomo kusuka amaduku emakhandweni umphoso ethambo eleqe zonke izinja amaqede zimkhokhode ethiwa sifica sicwilile isidakwe etshaleni wasenyula wasigeza amaqede wabonga ngenhlamba namavolovolo ngenxa yokuyilalela njalo lengoma ngenxa yokuyilalela njalo lengoma lezi ibongo igcine ihlala kimi ihlala emzweni yami sengiyaxoxa ke nabanye abalandeli bamaskandi kuthi hey kunengoma enginokuyidlala lapha endlini
kaMtshengiseni Soso. Sebegcina bengixoxela ke abanye abalandeli hayi kunobumbangi obukhona phakathi kwakhe nomunye kuthi umgqumeni njalo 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 njalo. Okhona omunye kuthi umgqumeni. Angimazi umgqumeni by then. Xamu ungasenquthu ungangakithi musuzodla amandla ebhofa. Ntethe uthathe ivuma leyo akulona icala ungamazi ngeke kusuka kumagcokama kusho ukuthi omahoke la ungabazi igoma lamseleko cha amahoke la ngamazi amusukudla amandla ebhofa. Kanti webhuti ngabe unepolitiki na ikhona ipolitiki ekhona bekezela umuntu mangamazi angimazi ngeke ngivuke ngiphuphe ukumazi. Ngase ngithi ke bafana ngaphathisa abafana ababehlala ngasedrobheni akene ngithengeleni lesidi yalo muntu ekuthi umgqumeni. Hayi babuya nayo ke abafana ayi ngayilalela lensizwa ngayizwe iyakhuphuka umthatho indaba ngoba kakhulukazi mina ngangithanda ibongo kwemajiki. Abantu abazi ukuthi ibonge kaMgqumeni ngiyazazi. Hawu Isithini Ithambo lembongo lemnyama enedlebe elodwa mhlawumbe entwala egcole emakhanda onyoko. Ichobe esosha vese umsebenzi wakho wena wangihlebela wakhohlwa ukungqipha. Uqubhu lamanzi adungile ukubhuta khona zonke ingulube hleze neyakini yafika. uzogxuma undaba ezitha laphana hey ungagijimi kakhulu. Cha ngibona mina eshanga oviwans uyibonga. Izipho lathi kade into ekathela bona vele ndala emnyama ledlebe lodwa. Kodwa sabangona inyama. Sangibadlala bobabili ke manje. Yeah, uyabhalansisa. Kodwa ngangimqoma eqala umtshengiseni. Hayi cha usiyasi. Kuthe ngelinye ilanga ngoba ngangijwayele ukungena okhosini ngizibongele. Ngaze ngithi hayi Qoma njalo maninike nina ke bokuhleva bamanje banabathatha. Ukuvumelana into akona uqoma kuthiwe intombi kuthiwe they are so gay guys of amabhinqa they are so gay. Njobe uqoma ukhuluma izulu ejulile. Yabona. Uthi wavuma ukuvuma ngase ngikhetha umtshengiseni eqala. Yes. Right ke ngoba ngangijwayele ukungena okhosini ngi-entertain ngizibongele ngithi ngumfo kaGadla bekhamisa abili ngisamaphupho enyono lolo kaWomgodlozi angimkhulumisa umuntu noma engasathande. Indoda emnyama ebona izingane zayibalelwa wathi unina thulani abantu abamiyo lo ndoda ezoletha inkomo la ekhaya. Ngangivama ukuyibonga kanjalo ngase ngithi ake ngizibambe ezami ngase ngifake kaMtshengiseni. Oh my god. Ngalelo langa ngayifake kaMtshengiseni 5 minutes later kusebusuku 12:30 kwangena icall ngayi-answer. Yathi lensizwa unjani mfowakaDlamini ngathi ngiyaphila yathi ngumtshengiseni ngokwagcwensa. Kade ngikuzo okhosini. Hey Kwathi yenze njani ubuthongo bafika Nganginqunu ngaphuma ngagiya. Fonela umuntu ngangiqala ukufonela umuntu omkhulu. oh usewuxama wemnandini Ngangiqala ukufonela umuntu omkhulu ngagiya nqunu. Ngaze ngayojika enhlako yesibaya. Ngifonelwa uye hayi ukuthi mina ngifonela yena. Saqhumana kanjalo ke nomtshengiseni. Ngesizathu sokuthi umtshengiseni ke sesixhumene wasengisondeza eduzana. Ngagcina ke manje sengumlandeli wakhe kanti ngangithanda nje ingoma mina hayi ukuthi ngangisekutheni umtshengiseni uhlula bani noma wenzeni. Kwagcina ke sekunesikhwele ke manje kulabo ababethanda umgqumeni ngagcina sengiyisithanyana sabalandeli bakaMgqumeni. Kwagcina kwakhiwa undaba ezitha weqile. Kwakhiwa uSiphiwe wakwaSithole. Akhiwe uNtshati wakwaSithole enkandla. Ukuthi akangene naye emsakazweni azobhalansisa. Asho ibongo ukukhohlakala lokhosini kudala bakhona. Azosho ibongo zikaMgqumeni okungenani. Ngoba manje sekumunqa okhosini kunalo muntu okhathazayo ngokuphusha umtshengiseni. Kwathi ongcona kubhalansiswe ke manje. nawe wenza kakhulu angifuni qama. Hayi ngangenza. Shemini uthi awunakile nanga ududukhoza angene. Yazi futhi uDlamini lento oyishoyo ukuthi wakhoveka kanjani kumtshengiseni wayithenga kanjani inhliziyo yakho. Into efanayo yazi nakuyipolitiki.
uqhamuke izinto ungazazi kade unokuzwa ngomhlonishwa omunye thizeni. Avele nje avele mhlambe aku-approach yena noma nihlangana edorobheni kuphi kuphi akhombise ukuba umuntu kuwena. Akagqoke iskipa sepolitiki akanalo but inkinga usenegama. Agcine sebe umuntu wakho nje ngoba wazi ukuthi une-access kuyena. Kugcine kuphela nje ngawe ngempela and uligqoke ijazi likulingana uyithola i-brand. Kahle nje. Thina nje ekukhuleni kwethu sakhova inkatha nje. Wonke umuntu automatically yonke into wawuyibona Into eseduzane kwakuyinkathi into esasiyifunda esikoleni. Imbala yenkathi Saba yayigcwele imkhombi yenkatha. umsizi sibhala ngayo. Awu, Ubuntu botho yonke into sasikhoviwe nje. Sasikhoviwe nje. Ngiyangimangale nje ngithi emakhaya kunomuntu mhlawumbe owukhongoloso oyi-EFF ngithi mina waphunyuka Mina kanjani. ngiyazi le nto. Mana ilento ukeze kanjani ingabi nayo i-Truth Commission le nto. Ngoba lalela phela beku post 1994. Umuntu uyabuka uyakhumbula ukuthi sisicula ngisho amaculo iqubulo zenkatha sithi oh Bushenga uGqobhi makunjalo Bushenga uGqobhi Bushenga uGqobhi. Thina masimcabanga sicabanga uNkulunkulu ongapheko koNkulunkulu. Futhi-ke mina emncaneni bami ndaba ezitha mina vele ngangazi ukuthi uShenga uhulumeni futhi uNkulunkulu. Angithi akekho omunye umuntu engangimazi. uMandela mina ngimaze after uShenga. Mina ngazi ukuthi uhulumeni, ngazi ukuthi upresident, ngazi ukuthi umuntu oyinto yonke nje. Mina ngikhule ngazi ukuthi uShenga. These kufika amakhekhe esikoleni ayifika nje once ethi gwagwa Yeah. lo kuthiwa awugqila amancanyanyana. yeah, Now lo anikezwe igama ngoba nama social media njengoba efike nje manje amanga amadala ayivele khona lento kuthiwa athina amahansi ayeheza amahansi yeah, angithi amanga akanenhlanhla ayanda yeah. ayinala Kodwa nomlezi manje. mfishana kodwa. Kusuka lapho kwathiwa uphungani Mazulu ngoba uMandela waletha amakhekhe ezikoleni ukuthi ingane zibuye xosha zidle manje ngathi sikhombisa ngathi yawathanda namakhekhe kwathiwa hawu lama Uzowina ivoti lona. kusho yena umuntu ophinda ngene waphusha lo propaganda thi sikhule sazi ukugqwenje mina ngabe nyanya kusukela lapho Hawu. yokutshela ngase iqiniso umuntu nje namhlanje emakhaya uyazi ukuthi namanje iqiniso namanje kusuka uhlevana mangibona emakhaya umuntu egqoke iskipa senye inhlangano mhlambe nami sengaba yenye inhlangano ukuthi ngeke ngisho Yeah. kodwa khona emakhaya kusethuza ukuthi ubone umuntu egqoke iskipa senye inhlangano uyibuzi wakhulela kuphi ngoba thina sakhova thina hayi sakho sishiswa iziqubulo zenkatha siyithanda noma esikoleni ngiyadlalo ngebreak hayi ushawa umgangela ushawa esikoleni hey bafuna ukukhuphuzelana kodwa umgangela ushawa esikoleni nenziswa amakhadi ngenkani Yazi inkathi yafakwa yagqishwa kithi futhi ngeke iphume mana webhuti. uma kuzovotelwa uma uphongolose esephakamisa umhlonishwa uZuma ngaphuma kancane ngathi Oh. ngoba phela nayo What the wali heck? kodwa khona hey once zonke futhi phela Eh. ukuthi athole i-two-thirds majority eParliament seqa sonke nami ngiqala ukuvota ngavotela inkatha ngiqala nje ukuvotela emhlabeni thina sathi iqembu nje inkatha lokho okunye ayi Indlovu ezintathu. Yazi ngeke ngibone ngisho naso. mana ngani ngisho kufika kwengculazi wathiwa yalethwe ANC yebo yonke intombi thina sasathi ANC Yonke sayitshelwa futhi ukuthi i-ANC yamaXhosa yabantu laba abakhuluma isiXhosa uma sesikhula sesibekelwa kahle ngathi uma ukhulu uyaqala usulalela kahle ungalaleli ngemizwa sesiyawuthola umlando we-ANC uthi haya abaholi baya abadala base KZN obaba uJohn Langa libalele Dube Imlando wakhona. nje umqondo usubuya manje mawusukhulile ngoba ethi ungizwe kuseyothi imali kanti cha uma ukhulu umqondo uyabuyo ubusulalela ukuthi hayi man angijengoba babesitshela manje sesiyayichuzela ke ngeke ngisho ukuthi sengivotela lephi iqembu noma ngisavotela yona inkatha kodwa ke Wasubhala ucima manje bhuti. cha phela Cha ngithanda iqiniso mina likhuluma Nayo ingculaza yathi mayifika kukhona ukukhula umdlalo waduma kakhulu weKaizer Chiefs waduma ethandwa umuntu nje ukuthiwa wesifazane
kwabona yabona inkathi ukuthi laba abantu basekuthanda umuntu wasegoli kanje bavele bathi hey uDr Khumalo banengculaza mina ngangidlala ingane waye inspiration uDr Khumalo waye inspiration to the young people Yeah. ngoba lapha kwakufanele kahle hle kwakufanele iKZN iphenduke ngathi iSwazini kube imvunulo izivunulo champion Kodwa ndaba ezitha yazi kade funa umntwana aphinda angena abonga kwezinye zezinto beside nje kwehloko. cha siyambonga nje manje siyancoma nje Khona lapha engikhola. Uyazi ukuthi lo Zulu lo okhona laphana Hayi. wemarch Yebo, nemarch uqhamuka obonakala uhlangene laphana inzalo leya kaMntwana kaphinda angena. Isilo samaZulu indlu mithi yamakhosi ekhona nesithunzi sayo indlela esikhona ngayo ezweni. Umntwana kaphinda angena wayona yonke. IKwaZulu Natal ilento leyona ayilahleki ezimpandeni zawo noma phela ke sekuhambisana kanje noMnazaretha ngoba uMnazaretha ubune role obuyidlalile kakhulu ukuthi uZulu ugcine uyilento iyona. Even ngisho imvunulo ngaba sisayibona kuMnazaretha abukho ngabe sekuyinto nje imvela kancane le yenkatha ngeke ngabona nasoLundi lapha neGarden Court bo uThuthuthu zolala khona kuphithizela abantu nezikipa zenkatha ungazi ukuthi la eGarden Court Prince Mangosuthu Hall yonke into yakhona nje inenye ngomntwana uthi angazi uyakhupha ngathiwa kwadiki kuphi open bar uthula yonke into uyamani uselapho mfokadlamini ngane yakwethu yazi kunabaholi beANC abangazange bebe nalo udwendwe lasemakhaya ngenxa ukuthi babesaba ukuthi makwe wavunula wafaka umqhele ukuthi ukhofa ngoba kwakunegama lakhona uma ngasho ukuthi ukhofa ukuthi ukhofa noma ukuthi uyigash yadelela ke ANC yayigcwele lokushini komasho yona le kanje yabona injaka le yabona watholakala nje ngathi uswenkile ufaka izibuko nje tuyisukile emkhaya hey na amaqabane kuthiwa amaqabane yabona mawunomatric nje ungafuneki kule lapha wabona ukuthi ANC ngoba unonositala 10 Uyazi indaba ezithe sekuyo la sizobuyela kuleka maskandi. Ngangisuka ekhaya ngawuvakasha kwababa omncane ngapha empangeni entambana. ngisaphle kathi konke ngisazombuza yona Ngangiqala ukubona uqembe leANC mina ngethunga. Ngisuka ekhaya entinini. Ngiyovakasha kwababa omncane empangeni. Ngabona uqembe leANC kwathi angehle ngibaleke ukuthi ngizobulawa phela la. Angiyazi ukuthi iANC into yabantu abamnyama futhi bakwazi ngathi iANC into yakuphi yaseMaqhoseni. Angwana lawo Maqhosi utakuphi sengazi manje use Eastern Cape. yeah Ngala mina ngathi uqembe leANC ngani yayifakwe yajula inkatha. Namanje nazi ukuthi bafowethu ngingafunga khona indawo inkathe yafakwa yajula kuzo ngeke uvuke ekuseni umasipala waseZululand usuphethwe elinye iqembu nalethi khona ngenxa ukuthi iyafakwa yajula inkatha kubantu elingakho umntwana ophinda angena akhala minye embezi echallengewa umuntu sifazana uqala wakwazi ukuchallenge umntwana ophinda angene wamehlula ungamakhoza msibi ngoba nakhona kwakuqembu ke abalandeli benkatha kwakuseyinkatha leyo into efana neMK iMK yiANC yebo angeke mina ngafunga ANC ngeke kuvuke umasipala waseZululand ngisho after 125 years ngeke uvuke umasipala waseZululand usuphethwe elinye iqembu lento nayifaka kanjani la emahostela uba ungishuthele wemnyezi uhambe nje ngapha kwaNongoma ngekhathi zokhetha ungitshela ukuthi uzolithola uqembe lweANC ngibini uLundi la ngihlula uLundi ngaze ngabona ukuthi indlela okuphithizela ngakhona kufana nalapha emarondweni kuphi iskipa nje senkatha phela lana ke la kulama hostela lana la babizwa ngani khona ama hostela amakhulu nje akhona la koSkoso wethu nanani ngelila ngafika ngigqoke nje iskipa ngokuyishintsha ikipa zezinhlangano wayese MK wangikhuza omunye ibhuti lapha ngehle emontweni wathi nje mfethu ukuze ungasusa ukukhuluma ngcono usibeke mawukuthi mhlawumbe awunaso sisenkathi siseduzana hawu wathi nje ukuze uzokwazi ukuhamba kahle la ehostela itolo 2024 wathi nje cha nakho kunye ngaze ngikhohle la okubalekile ngicabanga ukuthi kubalulekile kudlula esizweni
Sikwi-graduation season. Iy'ngane ey'sebenze kahle ema-university ziyagogoda, zithweswa imiyezane laphana ziyagqokiswa kulezi nsuku lezi, ziyabonga kwemisebenzi yabo ukuthi sezi-qualified ukuthi y'ngakayosebenza. Siyayibongela. Into engithinta kakhulu engenza ukuthi ngiphathe le nto le, ngibone intombazana kade i-trend ey'nkundleni zokuxhumana. Bathi bani? uNokuthula Dlamini. Bengingazi-ke nokho ukuthi bekuwusizi ngoba ufike egqoke ingubo yakhe wasegqoka i-gown lena, i-graduation gown ne-metabod, isigqoko lesiwuqwembe sekhanda. I-metabod leyo ngiyaqala Phela thina umbombo we-lecture ngithi asiwazi. Sagcina thina e-high school sifundiswa isiNgisi ngesiZulu ngoba abantu sebethi nje amaZulu awasazi isiNgisi. Ngathi thina isiNgisi ngizobuyela kwemnyezi. Ngathi thina isiNgisi sasifunda ngesiZulu. So Uthisha afika athi bantwana bami namhlanje ngizonifundisa i-past tense. Athi-ke nali sentence likwi-present tense. Uthatha i-verb uyifakela u-ed. Sekuyi-past tense-ke. Sasimfaka-ke u-ed nala angafuneki khona-ke. Uxamo yabona nje Ngoba mfethu sawufunda uDoti. Impela. Sawufunda uDoti. Sisilebhela ufishi kulebhela ufishi lapha namanje lo ngasebenza ngaze kubuzwe mina to ile cast le Inkethe lena. sediye mase sithe ayikathi ngisize ngalutho yonke lento le Mana-ke namanje iqanda ngalebhela mina yelo yokho ngizongikhiphela Hayibo, space phakathi wazi ngisho i-egg yakho indaba ezitha. habe mana because to ubeca use uzwe class beca use because ngoba ina isigisi sifakwa ngesizulu kuthini hayi. Uyabona umhlaba othisha abantu ukuthi yamadaka iSouth Africa kufanele yazi ukuthi KwaZulu Natal makuze emfundweni ikhona inkinga. Asingahlekwa izizwe thina la sihlala la eGoli. Bethi yini amaZulu engasazi isiNgisi. Mina Kunenkinga. bhuti uDlamini ngingakabuyeli ngapha kulonto Dlamini. La engiphuma khona. Namanje ngakithi kune Big 5 lapha eGame Reserve. Siyesiqiwe isikhulu nje sephansi kaHlabisa. Ama-tourist asuka laphana ayey'koleni asuke eyogidelwa ingoma. Ngoba kwazi ukuthi nabantu bazogida ingoma, ashiya amaswidi asponsorishe mhlampe nge-stationery. Zonke iy'kole ezakhele nje leya ndawo leya. I-culture nje leyo nto yakhona kuyoculwa oshosholoza, yonke lento le iy'ngane bayivakashela ema-primary kwahlukahlukana kwey'ndawo. Kodwa-ke bengila enye into kuyasho impela ukuthi lento ayilungisekanga. Kunomehluko phakathi kwe-lecture ne-lecturer. Kodwa-ke asidlule besingekho lapho ngibonile lecturer nilect akubamba phela umuntu siyaqonya abantu abawubonile ngothisha bangichazela-ke mana-ke nami ngihlaniphile ke lokho ngiyabonga uNkulunkulu osephakameni shembe i-lecture isifundi i-lecturer ilo olecturisha i-lecturer i-lecture uzobuyela myezi ngendaba yesiNgisi. Yebo. Ngiqala ukusebenza ngiyi-security. Yes. Ngithe ngigadile kuyi-Sunday kwafika iboss emsebenzini. Yapaka imoto ngaphandle kukomnyango ngihlezi la ngaphakathi emnyango. Wayesethi Zakhele, please watch my car. Oh yeah. Ayisangeqe isiNgisi. Hayibo. Seqa nje sathi. Ngithi mina uthi angiwashi. Ayimi loya phela ngithunywe iboss ngigijima ngigcwala Itheni iboss? Watch my car. Watch my car. Oh yeah. Futhi washo nje kanje. Oh, wazosayi. Uyazi sangeqa nje sathi nje sangeqa nje kancane. Oh. Ayimi lo ngigijima ngithatha insipho ngithatha ibhakede. Impress iboss phela. Ibakethe. Yeah, uma iphuma iboss iphuma iphethe ama briefcase lapho uyayibona ijahile. Ithi what's going on? Ngithi mina you said I must watch. I said watch. Watch mina ngamqala efemini sengifunde 12 years isikole. Ngangiqala lelo gama. Kodwa umuntu mayithi watch out nje kwavuka. Ngangiqala nqa ukuzwa lelo gama mina. Kwathi angilanda ischool fees esikoleni. Buyike i-security test sisekalula ngazi ukuthi mina i-security indaba engayidli intelezi ama-security athi seke kalula nje awona sidunza ama-security. Kanti kanjalo uma ulifice kabi lathi umthetho uthi
hey ngisho Sekuphelele. ngisho uphethe imendlela engakanani ungakhala inyembezi limesangweni ubona ukuthi ulibukule uleye kodwa manje ilona libhalanse la and ilona liphethe anayi inhliziyo power yakho. yona ngathi noma uhlelo lokudla imali Hey. noma kufanele kube njalo yini ufica epolice station kugade i-security kodwa Ligade amaphoyisa. ligade amaphoyisa ne-police station kodwa i-security line-less knowledge of umthetho nokugada Nokuvikela. nokuvikela ngaphezu kwephoyisa anganoma usystem yokudla imali leyo nto leyo uhulumeni zafanele akayibuke. No Ndaba Ezitha ngizokutshela ngokuthi seniyangibalisa kodwa kwi-topic Hayi asikhohle Ah, sokubuyisela hey, sokubuyisela. ngiyazi-ke lento ethiwa kuma-rules kuthiwa knowledge of the subject. yeah so Yeah. lana wobona abantu banamhlanje baprefer i-private sector qashwa kakhulu private security companies kwi-private security company ngeke ufice indoda enomkhaba kuthiwa i-security gaxa sibam but Hayi, ku-government beka kahle mfethu hayi kanjalo. alright so laphana i-security libamba isithunzi somuntu oyiphoyisa la kwa-SAPS indlela i-fitness yakhe ima-security ngizwa kuthiwa nkathi ngizwa kade bese Pitoli hey amaphoyisa ekuseni awavukanga asePitoli naseJohannesburg ayesethandazela iy'nsuku ukuthi bahambe yini na Ngiqala ukuzwa mina ukuthi kanti off 4 days athi ngcono siya-offa kusasa. Nokuya nina athi hayi 4 days in 4 days out ngithi mina angithi uyabona ukuthi labantu laba are-unfit abantu abasarilayanga kumthetho kwa-SAPS ngoba abantu abakwazi ukwenza umsebenzi abantu abavala isikhala samaphoyisa private security companies ingakho abantu behlala kuma-estate kodwa bebe bakhelene nama-police station kodwa bahlala kuma-estate lapho abagadwa khona iy'nkampani lezi eziy'mele ngaphandle kwahulumeni. Ngekho ngasho ukuthi ngeke usifice isidudle seyi-security noma mhlampe siyigadi kwi-private sector but ngapha kwa-SAPS abantu kumele ngabe ibona ukubukela kubona fica yonke into iwest kade ngibuka besanda ku-recruiter naba hips. ngoba kade besanda ku-recruiter nje sekungena iy'ngane zango-2003 2002 2004 like uyambona umuntu ukuthi lo unfit ukusindwa nayo isibhamu ngeke aze akwazi lo muntu ukugijima nje u-100 meters to ugijimisana nesigebengu phansi. So izinto ezikanjalo nje kodwa-ke siyothina uhulumeni wethu. Cha miyeza ngoba sikuphazamisile mfowethu ungaqhubeka ubukhuluma ama-graduates Oh kodwa kungenza ukuthi uzokhuluma wedwa ngoba cha angiboni. no akukho kubi lokhu no akujulile usisi laphana uvele kade graduate lapha eGogoda kuyi-celebration. Metaphors. No i-attire Ndaba Ezitha leyo yelentozana emajazi Binqamalekela ibamba into iyahlala nje. Udu. mayevela wavela ngey'nwele zakhe nje iy'nwele lezi zethu shuthi beyirelaxile kahle wazelula kungamagoda amabili nengubo ngesimo-ke sabantu futhi bengafakanga like this artificial nails ngesimo-ke sabantu abantu base bamrecognize njengomuntu oweswele noma ohluphekile. Mina ngikuke ngeso lokuthi why mhlampe why sithi mhlampe weswele ngoba mhlampe ngenzeka ubuyiqatsha ngobuyena ngoba kuyichilo kuyisichitho kahle kahle kuyibhadi kuthina abantu abansundu ukuthi singakwazi ukuba proud ngendlela esiyiyona ngey'nwele zethu uma ngabe omunye umuntu engenzanga lokho esikulindele bese simbukaze njengomuntu osokole. Ngithe mangabe sengizwa-ke uMadlamini laphana Nokuthula wakini futhi lento uyayazi wazophosa ngesisandla ngiyeza ukuthi bagcina ukuthi bemenzela i-celebration umphakathi wamnikelela ukuthi ngoba engathi isimo umama uphanda kanzima ekhaya and uyena yedwa kade efunda uthe uvilaphile ukuthi axakekise umama. Sihlale-ke ngesihlale-ke singambongi nohulumeni okhona ngo-NSFAS ngoba ihlazo likadadewethu belifihlekile nomama futhi ngoba ngeke uyimele indaba ye-tuition fee yase-university. Kodwa-ke okunye okungilimazayo kubuhlungu abantu bakithi ukuthi umuntu kufuna ukuthi azavelele esizweni ngesayidi elibi ngokuthi uhluphekile kuyina abantu be-intervene noma kufuna ukuthi uzowenza into ehlukile. Nayo indoda le ejabule ngokweqile kade ishadelwa eno-trend yomshado wonyaka wonke.
bagcina abantu si-recognize nasemsakazweni ngathi siphosela okuncane kodwa kube yenze le nto yabanormal ngabantu abayi-recognize-anga into njengathi abantu bakithi bengayifundisa ukulekelela kungakaveleli kabi emphakathini. Yazi sesihambe kakhulu inkulumo sasakhohlwa nokuthi siphethe inkintsho la. Umuntu omkhulu, umuntu ozoba umnumzane in no time. Inkintsho ukhulele ngaphansi kwamfethu lo uthi uyena mduduzi wakho after indidana. Shuthi nawe uthe mayebona ukuthi ayi ubaba wakhe lapha nomdala waseqenjeni uyagqacelwa vele waba inspired more. Kwenzakaleni inkintsho mfethu? Hayi cha, leyo kugcagelwa thina sikhule sishiwo ubaba sibancane. Bhuti. Ngebhadi-ke kumame-ke Ayinatsaka ngoma benu mabeshuphula baba. Kamozo msendandana. Kumame-ke ngizala ngangedwa ngumfana. Awu. Ngilaya amantombazane odwa. Uyinina. Lokho kube Ngasuthi ngempela ukubuse ebukhosini ngabe uyinkosi impela ngoba kahle ngokomthetho ukubeka kobukhosi ukuze kungabi nayo split la kukhonjwe khona inkosana afanele ibe yinina. Oh. Ingabi nabo bafowabo. Ziyacima-ke manje hayi ongasijulisi kakhulu indaba ezitha esikweni ngoba hey iyabulaleka futhi. Nizosibuyisela emuva indaba ezitha Yabona inkosana kufanele ibe yinina. Inkosi nje kufanele ibe yinina kwabo. Angithi vele uma uyinkosi akufanele ukhala nomfazi wethu vele. La ke kukhonjwe khona amathonga amayivikele kahle leyo ndawo kufanele ibe yinina. Oh. Ingabi yinhlwa kodwa kufanele ibe yinina. Uthola ukuthi ilamantombazane noma ilanywa amantombazane odwa noma bese ilanywa amantombazane. Engabi khona umuntu olengisile okhalweni lukanina noma ludlovukazi. Manje kwantethe abanabo kubukhosi. Cha ufanele ukuthi uyinkosi ke. Awukiyo nje yimlo. Ngoba yimpela. Cha ukutheni lapha mangikhula ubaba-ke at the age of 25 ubese senza izinto eziningi kakhulu. Bese lobola umame esevusile futhi nekhaya. So kwaba ubaba uyena role model yami-ke nje jikelele. Wow. Mangiyimina nje yonke engikwenzayo ngisuke ngivele ngicabanga ubaba ukuthi hayi nanoma ngihamba abantu bethi nangu Mathofana. Ingakho nami ngase ngithi hayi ake ngenzisise lento yokuganwela ngiyenze yenzeke. Nanokuprovela abantu abaweyayo lo msebenzi wethu lo siwenzayo. Lo kusakaza umhlabathi bese uthola imali. Ngokugagaza ingoma lapha. Uyikhida ngoma lesingaka emlandweni lokuthi lishaqacelwe nje lisasendimeni. Abanga ukuthi ngelesithathu. Akhona amanye Upholo waganwa egide la kuyigcokama. Oh yeah. Kwase kuzoba uthibela ngapha ekhweni lami. Hayibo. Kuzoba yimi-ke lona. Uthatha kaMpungosa. Yebo. Uyabona inkosi impela phela makunempi iyayidunga kanjalo impi. Owuhamba uyokhomba intombi ezalwa isitha sezwe lakini. Ndabeza uthi uyisaphi manje lapha Isitha phela. Hayi untetha wabona intokazi ayithanda wayibona bafanele amagceka kubo. Kanjalo. Bafowethu ngoba uhlelo lwethu luzoba lufishane ngoba luhlanganisa nobaba esisoba nabo manje obaba umfowethu ubaba uSiqhobo mfokaMpongose kanye nomfowethu laphana ke uNdlovu yabona umzamo mfokaNdlovu. Bengicela ukuthi mfowethu mhlambe mfoka baba usibeke esithombeni lapho ukuthi kuhambe kanjani ngoba mina ngikukhumbula kwami ngiyakhumbula ukuthi eMega City it was 2006 noma lapho kupaka imoto ngemuva laphana ikhumbe bomvu ehamba ibhova uDJ Sindara lapho wayenza uFokasibiya enza umcimbi eMaskandi Experience ngoba uyena umuntu oqala owayenza umcimbi yoMaskandi
Hayi njengoba sesiphashelwa abanye abantu nje abanamatekenya ebahambe behlabenyuka nama-fake amalonde. So manje la into eyenzakalayo Yini Ifake amatekenya manje? yelunda into enjani? i-fake yelonda Eh, laba abantu abazenzisayo. Benze ngathi Uzenzisa yabona nje wena mfowethu nje uyayibona nje uyigqokele nje Nkosi yami ikahle nje ngendlela ukuhlonipheka kodwa uyisigwili udlula abantu abahlale besibelesele ngokuba isigwili. Mina ngijabulela nje ukuthi ube wathi mangibiza laphana ngumfana nje ngisemncanyanyana ongibiza na umncanyanyana wangibiza lapha wangikhomba nani novusizo langa futhi impela. ohlelweni eyisikhukhу samageze phatha uhlelo oh eMega City wangibiza ngazogida lapha ngane manje ngizowina ikhasethi yamagezi Ngakupha isidi yamagezi. yebo wanginika isidi yamagezi ake ngajabula ke nami ngijabulela imfaduko nje kahle hle yabona into enjengaleyo mina ngangokube kwebhova ngazi ibhova ngangijabulela into errong nje yabo kodwa ngangijabulela ukuthi ngizongena estage nje kanti vele ngonyaka olandela lowo ngizongena emsakazweni uKhosi FM mfowethu awusibeke esithombeni ngoba sahamba sabonakala indlela ehluka ugcina ubonga untshatha umbongo ubusuku nemini njengoba uthi uyimbongi nje umbongo ubusuku nemini mina akazi ungibonge mina kodwa ngisakazile ngikufaka emsakazweni nango line 6 mina lokhu ngishaya nje ngehlombe ngisiba yabona kodwa mina umakhelwane wami mina umuntu ongathiwa ukuthiwa kubi umuntu ongafika aqala yimina untshatha angafika kudala esiwayona ngoma mfowethu ngicela nje usibeke emlandweni wakho nobaba uSixhobo nendima kaMaskandi nje ubinje nomlando wakhona mfowethu. Ngizozama ukunqamulela. Ngishiye lapha engakhoveka khona. Yebo. Ukukhoveka kwami ke umtshengiseni wabe sengithatha ngisondeze eduzane. Yebo. Officially ngobe sengisondeze eduzane. Uma nawe umaleme engakuthatha kubekela ungavuka Ngeke wena isilinganiso ngenja hamba mamubi Jesus in the name of Jesus awu the devil shall never prosper. akashaya umuntu eselele phansi siyazi umalema use out Mana wena mfowethu ngiyacela uyigadi ibonelo zakho mfowethu uzongihlanyisa. ngixolise ke indaba ezitha nyanda yemkhonto. Mfoka double man. Isizama ukungibonga manje ngeke salo. Umtshengiseni wangithatha wangiletha la eduzane. Ngani yakwethu. Nginezinto eziningi engaqala mina ukuzazi ngoba sengisondelene namageza. Yeah. Ukuqala kwami ulale ehotel ngihamba namageza. Babethi uma beyodlala noma ngabe bayodlala eMtuba noma ngabe eJozini noma ngabe eMaritzburg babesuka eDenver hostel bezongilanda endlini eThembisa. Bejabulela nabo ukuthi bahamba nomlandelo omkhulu. Into ekuthiwa ukulandela uMaskandi yaqalwa yimi ngqa. Ufakazi. Abantu abakwazi lokuthi yimi engafaka abantu ngabashiye sengibashiye bodwa balandela abakwebhana ke benza yonke lento abazenzayo abantu kuMaskandi. Yimi umlandelo oqala ngqa ukulandela umuntu okuMaskandi. Angithatha umtshengiseni wangisondeza la. Endidana wangithatha ubhuti uSixhobo angisondeza la. U-N3 Ibhosi yakho malinyana. yebo. U-N3 ukusuka eGoli ngeThekwini mina ngawuqala ngamageza. Ukwazi iTheku Durban ngaliqala ngamageza. Bengilalise emahotela. Uma sekuzongena bona bese kuthiwa ngene uxama uqala. Ngangilento ephezulu ekhekheni ngaleso sikhathi. Hayi ngoba sengaba njena sengaphelele ushadile. Madoda ngiyakutshela mntaba ukuthi isikhokho samageza. Phela umtshengiseni becapitalize ngaleyo nto. Mangithukuthele le yakithi ibhova ifuna ngathi lento engayizandleni. Kanti ngokomculo ibhova laliphambili lilekhi marketing. Hayi ngeke. Lali phambili. Hayi ngeke ukhohlwa umiso nomatshana ayikho into yayiqula indidana. Yebo umiso nomatshana. Ayikho into yayiqula indidana. Mana ke Manipulate system. Ake ngiqele. Ake nisuku. Habe. Umuntu ophambili umbona ngefollowing. Uma ules ngefollowing kungani ulandelwa abantu abancane
uma kuthi wena uphambili phela uSiqobo wayekhokha ekhokhela abalandeli cha abalandeli ekhokhela imarketing manje kusho ukuthi uyazi ingoma le ethi uzofuna ukukhuluma zasokhosini esingazazi uthe kuthiwa wakhompala uSiqobo agent ingoma ezifaduku nje lena lisakhala kamnandi ithe idla abantu mndodane ayikho indlela uthi le ngoma imise ke nayi ingoma ihlupha manje amarenke ngakhoveka kanjalo uma sengikhovekile ngizokhuluma leli qiniso ngithe sengingaphakathi ke kwase kwakheka abalandeli bakaMgqumeni ke manje kwase kuba nento mina engizothi yangibhora angizange ngiyithande angiphili leyo nto uNkulunkulu ufakazi wami angiphili into yokuthi uma ngizwana noTekisi ewumculi yena engezwani nongizwe automatically ungizwe useyisitha sami leyo nto angaze ngayithanda futhi ayikaze yabasenhlizweni yami kwase kunale othoke ethi uMgqumeni into embi ngokwabalandeli bakaMtshengiseni ilake la engathi ke step back khona ngoba angizwani mina naleyo nto uma ngizwana nawe ngizwana nawe uma umculi B wena umculi A uma umculi B ekhipha ingoma emnandi isuka imnandi we cannot ignore that ngidalwe kanjalo nowadays ngumuntu ophila nokhuzana cha uphili na ucheme naye nje yonke into no matter what you call it phakathi uhlolo khona ngifuna ukulibeka leli phuso uthi kungizwe ngicheme nokhuzana kodwa mina ngathi ngiphila nokhuzana yeah angihlulwa ukuzwa ingoma yomunye umculo ukuthi imnandi noma ngabe uyimbangi ngokomculo uyimbangi kakhuzane noma uyini uma imnandi nje ingoma isuka imnandi kuyenzeka mhlawumbe ukhuzana kungamzwa kahle kwesinye sezikhathi ukuthi ayilana ngathi hayi ingomeni ezu5 ngeke zibe emnandi zonke imvelo angithi la sikhuluma iqiniso noma imuphi umculo ingomeni ezu5 azibe imnandi zonke noma mina ngizokhetha ezu4 noma ngikhetha ezu3 noma ngikhetha ezu2 i-reality leyo oh yes i-reality leyo angeke nje mina ngivuke sekuthiwa hey ngithe uSK angimfuni noma uSK ngachaza kakhulu ubhuti omdala lekhiphutha bengibuza nje ukuthi kuyenzeka yini ukuthi ungabe ukuthi ungayijustify kakhulu no ayikufanele ngikuchaze ngoba bengivese nginakho angichazi inhlonishwa ngoba sekuwo ngiphushele lapha ngifanekise kuke kwenzeke ikhona kodwa ingoma eyodwa yazi yenkosi yomaskandi umthandeni angeke ngiphawule ngokobukhosi angithi mina oshoyo mana hlukanisa amasini nenkomazi ngithi mina ikhona ingoma eyodwa yazi yenkosi yomaskandi umthandeni usho mina ngathi ngicela impendulo mina mase niqedile edlamini bese ningipha ama qualities okungena la ebukhosini kumaskandi ngoba maningi amana nayo bengibalekela lokho ngoba mina angiwazi ama qualities nenkosi uMisuzulu ekhona ingoba kwakufune lesizathu nalesizathu esambeka waba inkosi mangimaskandi mina angaze ngaba nenkosi kaMaskandi inkosi yaza mina nje personally umtshengiseni noma ngithi uMgqumeni wayibiza ngenkosi wayibiza ngenkosi qam mfowethu ngiyakuthanda uhleli kahle la inhliziyo uya ngokuya uyanyiba yabona manje yokozi operation free ukukhipha la yabona qam uzophuma la manje ngiyakutshela ngeke wayibiza ipofrati ngatika inkosi lungileke uzochazela umnyeze ekugcineni uthi yini ama qualities uzochazela umnyeze ekugcineni mina angeke ngikhulume ngento engayazi mina ngivuma imarketing kuSixhobo ngivuma imarketing kuwena ngoba kwakhona wangena ngo12 ebusuku wakufonela ngo5 i-desperation leyo ayayisutha umtshengiseni ngoba wayeguglisha nokucula ka10 ngumsakazi uNtshatha lokho wayivele ezama ukucover istage ngoba wayidisparate wayimazi ukuthi uzolokhuja lapha enquthu nje kade kusuka idumo laphana uthe idlamanze lila emva kwakhe walanyelwe lokhujana yini uthi hey izosibulala ingane mzala wazi wathi uyinothi eyawahle wena mhlawumbe awukhona ngaleyo langa
wazi wathi uyinothi yawadla yawadla ukusaba lengane lezo sibula ingazi lengane sibulala lengane ayidlulela ibhova nedla amanzi idla amanzi insizwe eyithandayo ngithi mina uwemfowethu ubuthi right macinga namayecheme nezakho oh azacinza siyo maskandi ibhova lakaTikatika futhi wayengeka abe ispikile sibe inkosi yomaskandi ngoba siyashayelwa sona asishayi yabona lokho kuclear lokho ngiyacela ukuthi ube clear nakuwe mfowethu futhi nangoquality music umgqumeni wayinkosi yomaskandi usahamba emhlabeni wahamba kuqala ewalandelwa ibhova mawubuka even on social media ngoba iqiniso mase silele sonke leyivelela namanje inkunzi ekhonyayo ibhova webhuti udlameni ungibuzela mayethi sipekile sasishayela asishayi sona sona sishaya wawasibona sishaya ungibuzeleke kule yamkhosi yamanje ngoba amakhosi angazi kamaskandi mangakanani mina bengila ekuthenini umfoka Dlamini ikhona into okuyizwe nginkosi yomaskandi umthandeni SK na Indaba ezitha noma ngabe sikhuluma ngamuphi umculi uma uzongifakazisa ubukhosi angingene ebukhosini ngisho ngabe sikhuluma ngoKhuzana asingene ebukhosini uKhuzana ake ngibuye kuKhuzana abalandeli bakhe bathi uyinkosi ungilinde nje ungangichathi ngimile ngilinde ngiguqe ngangilindile mina uKhuzani angimrecognize as inkosi good yes it's loud and clear guys ufuna ukuyixova ufuna ukuyixova angiyixova ngimrecognize iqiniso lakho lento ngiloqame ngimaziyo ke yabona ungizugula impela ke namhlanje yabona namhlanje wenyusa amageji yazo bhuti mina ngikusize wenyusa amageji bhuti Dlamini ngikusize mina eyikhuluma eqiniso kulombuzo wakhe ade kubuza I don't recognize him as inkosi uma ngabe kubuza ngomthandane nezinkosi kuze uzokhululeka thani wena uzokhuluma ngomthandane as an artist bese ukhululeke yabona mina yonke lesayini seniyenza ayisasebenzi cha ngikhuluma mina nguthi akuliso ngoba mina ngibuza ukuthi akayikho ingoma yena eyodwa yokwayizwa nje 24/7 akwazi uyizwe lutho uyazi indaba ezithathu ngizophendula lo mbuzo kamnandi kanjani Boss ebukhosini uzawuguglisha ngisho igushi elinka kumbala kaDodana kodwa uyise umbuka nje xawule gijima kimi kodwa lapha na endodaneni uhlala azathi akusela isibidi hayibo mana indaba ezitha leyo bukhosi bengiqalele komgqumeni even ko12 iyavela ngazi ukuthi ubani wayinkosi kaMaskandi noma u12 noma umfazi omnyama clean mina angeni lapho ngoba angiwazi ama qualities angiyazi nokuthi ibekwa kanjani inkosi angikwazi ukuphawula indaba yobukhosi angiphawula kumfazi omnyama angiphawula ku12 angiphawula kumgqumeni angiphawuli kumtshengiseni angiphawuli kumjikijelwa angiphawuli kuKhuzana angiphawuli kumtshengiseni angikwazi ukukhuluma into engayazi mina ngikhuluma into engiyaziyo umculo wabo ukuthi ufika kanjani endlebeni yami uze uthunyelwe emqondweni uyenhlizweni umbuzo wakho ukuthi indaba ezitha akwenzeki yini ngizwe ingoma kaMthandeni imnandi yes inqwaba ingoma kaMthandeni zimnandi ngiyayidlala futhi zimnandi athi ngisuke ngenza ifavor zimnandi ngenxa ukuthi angidaliwe kodwa akazobonakala ukuyi4 front nje ube uyayenze ngiyakwazi awukwazi kuba ku4 front enkatheni uphinde ube u4 front ku ANC nakho kwavela waphuma nje obala ke yebo awukwazi kuba u4 front bona mangena nje emotweni lezo biseduze ukuthi kuzobe ikhala kanjani kuBM7 series leyana mawuyizwa nje ikhala ushweka bani ushweka Khuzana kama hu wena ufuna ungiphushela khona manje uyawuthi nje manje yayibona yayi chabo ngizwe ungangonisi ngidaliwe uNkulunkulu wangidala nginje lezo biseduze ku-YouTube ithini esikwaziyo indaba ezitha athe ngiveze uYouTube athina amamiliyoni mawubuka nje mhlawumbe uyahlupha ungizwe emhlabeni yazi cha lalela kade ngufuna la nesixhobo ebizwe nje lapha ngoba kufuna kuqonda ukukhuluma la lokuthi umnikazi wempi
kaMaskandi uSixhobo umfo kaMpungose okuyena owayeqala phakathi kwaMtshengiseni noMgqumeni njengamanje umlandeli wokuqala ngqa endimeni kaMaskandi Buka la owaxova uMaskandi I-playlist yami ihlala iphezulu. mfowethu Ehena hayi ukuthi ngoba kunjani angiyena sopolisi iParis, ngithi uyambona iParis. uSomnandi uyambona uKhuzani uyayibona uSomnandi. nayiMandeni Akenima, uyambona akenima, uSK uyambona uMnotho uyambona ubalo sobadlala amase kuthiwa uMsezana uyayibona iNdidana uyambona uMenzi angipolitiki mina ngidlala umculo uma umnandi mnandi mana ukuthi ipolitiki yaqala bani balandeli ngoba uwe hayi ngangapolitiki mina ngangisho into engiyithandayo awupolitika yabona mfowethu wawupolitika ungena ebusuku nemini sesikufaka ngeingoje ugqoka amajazi amhlophe ukhanda ibuko lapha ukhanda sibeningi ibuko zihambe ukusacrifice ngobuthongo bakho ungalali uyosebenza ebusuku ngiyakutshela mina akukhona ukupolitika uma ngithi mina ngithanda this part uzongena ibhova libhakile ngangisemontweni yebhova kanje ukuthi angikhala inyembezi ubabaza umtshengiseni ukuthi uzongena lapha athiwe kwenyamazana usithi sedam nyamosol hey my kodwa nelodwa ilanga la engake khona lathi khona kabi sayivalele endlini sizwe ubumnandi bukamtshengiseni sasathi kwakuzinyoka nyoka mina ngivalele endlini futhi ayinifikile uma ngizwa ukuthi angidlale umgqumeni uSK noma ubani noma uDSD uma ngizwa ukuthi angidlala ngivalele endlini mntaka baba ngiyadlala nje mina sesiyagoqa mntaka baba kodwa bengicela amazwi okuphetha mfowethu nangu uNtetha usebenze nabaculi ababili uKhuzani usebenza manje noSK leyo feeling yakhe ithini kuwe nakuyena mfowethu kaMtetha ngifuna ukuthi iwona amazokuphetha lawa yebo ngicela ukumhambela phambili ngamabuye ngifuna ukumsiza ngoba umthetho wami ngilenhlobo ekopelisanayo vese ukushintsha ikhampani into enormal umfo wami yeza nje ngeke angitshethe lokho asebenza ikhampani eyodwa uyozafe futhi afele kuyo uma kwenzekile ngasebenza ngapha uma sekufika isikhathi ngoba isikhathi siyafika sokuthi manje sengiyosebenza ngapha kwamukelekile lokho kungekhona ke ngebhadi yakwaMaskandi ngoba kwaMaskandi singosiyazi kuze kweqe sikhuluma indaba zemizi yabantu kuze kweqe awupha ngiyabonga awuyakwazi lokho ushushuma nodala ebusuku nemini hayi kodwa ungizwe no ngikhuluma iqiniso mina nje kuthiwa nginabafazi mina kodwa bagcwelile kuyeke lokho ndaba wakwakusola ingane izoqonela uyise iphahla isizulu leso ingane iphahla ingane ikhahlela umsamo isifiso sami ngizodedela inkintsho nomatshana ubani umiso ubani lo muntu ohlala umbizo usukusheshisa yakutshena nokuliphushile nje ibhala nabeka nje nobona kwanti inkonyane nje mana ndaba ezithi uMaskandi uyadinga ukulungiswa abantu abangapolitiki uMaskandi kuze kufike kule level recently umthandeni uthenga imoto kufanele igxekwe ubonile lokho no ifoni yakhe yahlupha nginalento ethi uKhuzani wawina indondo noma wenza kufanele kugxekwe kufanele kupheshwe yini uMaskandi kuhlale kupheshwe into mayiyinhle ayihlali yinhle ayingashintshwa ukuthi inhle uKhuzani mayenza kahle thina esingakabi nenkinga yokukhulelwa umona sishaya ihlombe uSK mayenza kahle thina esingakabi nenkinga soshaya ihlombe njengamanje nje abafana bayiphethe indima kaMaskandi hayi ngoba ngibaqhathanisa nobani uma ephumelela lo simshayela ihlombe ngoba ngithi lo mfana lo SK2 uthenga iRaptor imoto enkulu nami engisayifisa ngimdala kunaye siyambongela uKhuzani wathenga imoto lele yaduma kakhulu sambongela uwina indondo siyambongela lele moto uSK ushama miliyoni amaningi siyambongela
abantu abayeka defender. amapolitiki bangene emzini abantu, hayi lo umnumzane ngoba lo unjani, lo akayena umnumzane ngoba ukuthi lo rubbish yonke leyo nto leyo. Usukade eduzane phela manje. No, ngikhuluma iqiniso, anganoma ukhona ongena Nangu umnumzane. ngiyaqala ngabazi umnumzana bakaKhuzana. No. Zi-wrong zonke lezo zinto ukuthi mina mangithanda umuntu sekufanele ngidla amandla akhe. Angikwazi ukudla amandla omuntu mina. Ngiyabonga. Uyakhumbula ukuthi kuyi-height yakho ukhuphuka ilele ubheke phezulu esicongweni. Njengoba ngisho ngithi mina ngokwe-marketing usixhobo nawe mfowethu nibambisene nobuqili bendidana ngoba indidana yayiqili elinzima. Ebhizinisini kumele ube yiqili. Yes. Wakwazi ukuthi nishuthe niye phezulu laze labuya ibhofa lazo uhayikha kulobo buqili elanibenzile laze lakuthatha lakufaka ebongweni lakufaka engomeni yayimnandi nayo bese lithi ngisho umawutwana umfoka Dlamini phansi ababananga usezwile lamgubha la umlanda lapha mfutaka baba mfowethu izinto lezi mfethu umlando wakho kufanele singawufihli siku-appreciate lokho ukuthi wafika unganakile nje ubukade uchaza kodwa wathi mawusuyinkanyezi lapha kwagibela kwaze wagibela ngisho abantu ababenganakile ukuthi wavuzwa umtshengiseni good kodwa nebhova layithola selime emgwaqeni lihayi Yimi engavukuza umtshengiseni. Yimi engavukuza umtshengiseni Yebo. ngoba umtshengiseni wafika la afika khona ngenxa yami. vele Yimi engavuza umtshengiseni. cha wamvuza umtshengiseni uyabona ukuthi wasidalela inkinga uyayibona ukuthi uyaphetha engabe usengakuvuma lokho yazi abantu abakhulu mabephakama bajwayele ukuvuma abantu awungeke mina nginengane ngiyisele mina ilokhu ingiphike njalo nje Hayo ebengeke kuvuma indidana ngoba yagcina ikhipha ingoma idwe examxekile awuyeke ukungibuka mfowethu. Uyazi yayisekushiso yini? Eyi, Yayingasezwene ngoma ngifuna ukuyiqala phansi ngiyihlale yayingasezwene noSomnandi umfokalanga. Kanti mina uSomnandi ngase ngizwana naye ngilethwe yindidana. Futhi manje ngenxa yokuthi yayisingikhovile indidana yayifuna ukuxebuka nami angangavuma ke sengiyabona bona. Yayisingena e-studio ke yathi dwe examxekile awuyeke ungibuka. Icishe isho ukuthi bani umfoka Mdlaloza umzonjana. Yathi buyelana ekhaya madodekana ungibuka. Sengisho ukuthi hayi ayingeke isabonga isikhathi sasesisincane. Ntetha bethu lapha ekugqamalazeni kanje kusebenzeka kanjani ngoba sibone lana lolu hleko lolu sulihleka ngapha asilwazi ngathi bukahleke lapha lapha kumadala wami manje uyakhetha yini ngoba manje awuhleke bantu go hleka phela nipokotela cha udaphuma manje nawe yazi wazi uhambe ngaze ahleke kanti usebenza magwabeni uyazi umuntu osebenza kuma-funeral cover akufunekele ahleke lobo ngiyakutshela kufuneka nje ahleke hlobo abantu kufuna bebenzela ama-shows amahlaya labo bequqwe ndawonye kuthiwe bonke nisebenza ngoba basebenza ngabantu abadumele wahleka nje kuthiwa Mdedele indaba ezitha mdedele. Woza mfoka Ntetha yini uhleke kakhulu ngapha ungahleki. ya usezofela ukuhleka umnumzana lokhohlila kangaka umuntu uzoba nesigcawu very Mina soon. into engingayisho nje ukuthi asikho isihlahla esingenazo iy'nxabo zakhona. Mm. Abasekhweni lambazi iy'nxabo zami. vele akuhlekisa ukulobola yaqinisa Abasekhweni lambazi iy'nxabo zami. Mhlampe kube kuthiwa mhlawumbe akaze bemveze lo tekisi lo ngabe mhlawumbe umuntu ongaziyo. Mm. Oh. Very good. Okusho ukuthi okunye-ke ukuthi-ke ukuhamba kweminyaka ngoba uma uzokhumbula sasinobhemile laphana bahamba kwazoba yithi sahamba qala Shiyashiyana kombono. igama lakhe njengobhemile uyidla insangu le ndlela engayi izinto uthuku zasemndenini imndeni nemndeni wonke umndeni unento zakhona. Kunjalo. Ngase ngihamba-ke mnaso ngoyihlalela emakhaya ngayishayelela amavini emakhaya Mm. okuyilapho khona qhamuka khona u-SK wabuyisa akangabe sabuyisa loya tekisi loya Wazakhelo wakhe. wakhandela wakhe utekisi lo osebizwa ngenkintsho kumanje osekuyihlahla esithela iy'thelo ezinhle njengamanje.
kodwa ngibe nginey'mpande zasekhweni lami. Uyayibona nto usemlandweni mfowethu ngomhla kabani ucacela ngomhla kabani 28 June 28 June sizawushaya. mawubuka ikhwe lakho lingase liphelele Hayi ukuthi lingase nomfowethu Lizophelela. lizophelela impela, hayi ukuthi lokho ngeke ngigabaze. sponsor nje Cha phela angithi Lokho ngeke ngiyaxoxa nekhwe ngigabaze. lakhe. awu manake mfowethu uzizwa unjani inkunzi ezimbili zobe yithibelene egameni lakho Mina nje kungijabulisayo. Ngiye ngisho ukuthi ube kuthiwa ubaba mhlawumbe usekhona ngabe mhlawumbe uyasho ukuthi hayi cha ngazala insizwa ngoba kumlando jikelele iMelmont yonke jikelele akaze kwenzeke ngisho emandulo. Kuyaqala nje ngeke beqala nje ngami nje nqa ukuhlanganisa iqhwaga zombili zibe ngapha nangapha emzini wakantetha okuyisibongo esingajwayelekile nakujwayeleka kodwa manje mana sibazi umhlaba wonke. nanithetha phi ngoba mina ngisazi isibongo Size singajwayeleki nje yini. Isibongo. Awumbuzi. Nama ngazi kodwa abadala ngazi nabendaba fana nabo ngabandaba lona hayi cha ngiyaphila nje ngithi Usuphela khona la iduze. kulungile ngithi abahambe kodwa hayi ngithi Kodwa naye zimtolo ndabandaba kahle. ubani kambe Andres ubani Andres hayi hayi lo abadaba lona bafethu hayi siyalwa nje phela manje ikhuthela ikuzi yabo kodwa hayi Hey. Cha ukusonga la ababe ukusonga la kumfokantetha. Mfokantetha uhambo lwempilo into ende kabi. Ungasinyeli isihlahla ngoba uyitshethu usuwedlule kuso awuseyukuphinda uphumule kuso. Angisho ukuthi uyokubuyela ekhuzani cha ngisho njalo. Kodwa mawuhamba nje udlula endaweni ubodlula kahle ukuze makwenzeka uyithuka udlula ngakhona udlule kahle. Manje abantu abakwazi lokho. Nathi sake saba nabaqashi sedlula kuba baqashi. Asedlulanga kabi asiphimiselanga mathe. Bafowethu asolugada ulimi. Mina nje ngayifundisa ukuthi ulimi lwami luyokhipha okuhle kuphela. Ingakho ungizwa mangikhuluma ngomaskandi ngibhalansise. Ingoba leyo nto ngayifundisa mina. Ngathi mina balance seqale never wacindezela ibhovu hayi uyahlupha. wacindezela ibhovu nje namanje lokukuphila ukukhulumayo ngicela ukuthi lokukuphila ukuhambe kunje bunjalo ushushumbe nakho uye la uthe uhleli khona uqinsi uyona mawuthi qinsi bese ke izifo ke zisho ukuthi ke izithini zo Omchunu sengiyavala. Sengiyavala. Wathi ngelinye ilanga ngubona ku social media ushinto ezithize ngontshata. Ngenxa ukuthi angizwani mina nento engathi nomsindo ngidaliwe nje. Into maye nomsindo angiyithandi. Ngakufonela mina ngathi yini ndoda uAthekho untshata kanje. Wathi wena hayi khohlwa ileyo nto thina sizinsizwa. Obokwathi untshata ngeke ancwatshwe ngingekho nami ngeke ngcwatshwe untshata engekho. Ingobani ngiphila nani nobabili. Uma umunye segadla komunye ngeke nje mina bese ngixuma ukuthi hayi ngisayide ngangitshata ngoba angifuni. Wawangizwa ngikhuluma ngomndeni wakhe wazo ngoba mina induku mawulwe mayinsizwa phela iphelele esiphongweni iphelele emahaweni kanti lesilonda siphole nokona ndaba ezethu angizwanga isilonda wena ungazala ingane ihambe wena inya egcekeni ivimba ama customer unebhizinisi iwavimba ngothuvi bese uthi sophona isilonda fusek Dlamini inhlambuluko uyayikwaleta Hayi ngiyayikweleta. Hayi ngizoyilungisa kodwa. macingwana ngicela ukuthi ungahambe ngoba sekuze kwaba nalethuba lokugcina ngicabanga ukuthi closing remarks yethu lena indaba ezitha while nenza umsebenzi omuhle kangaka yokukhulula isizwe ngizule nominister lapha uMtswaledi oka Home Affairs kade ekhalela ukuthi bayabonga kakhulu kubaholi beMarch and March noma ku-ANC baholi bakhona ekhala ethu uyabonga kakhulu isiZulu sinileso no like ekhala ngokuthi laba bantu ifika namthwalo zibaxakile bayabonga kakhulu benebudget angizwa benebudget babonga kithi singena budget lapho sesibuyela lapho hayi laba abawole beni bafalayo hayi awubuye uzoyikhuluma ngalenye langa la usibhedela wena bengifuna ukudlulisela la ilentozana iproposal kade ngiyithola phana ebikade suka kubantu next episode
kulungile. Kodwa mina mfowethu njengoba ngibizela Engathi ngibizela ufuna ukungishaya. ngengale Bacingwana Ngomakhelwane ngiyasonke. uqala ngibonga ukuveza umuzwa wakho wokuthi abantu bakwaZulu bayakwazi ukubonga. Uyabona ukuthi bebonga into ezincane kanjani. Eyithatheka njengalencane ethi bonga ukuthi u-entry hours ngobani. We are the appreciating nation. It's a Zulu nation. And wherever you are as a Zulu person, you must know that us, we are like this. And we must appreciate. We appreciate and exaggerate in appreciating. And leyo nto oyenza umfowethu usuphumelele ungaka uyi-multimillionaire. Yabo. Leyo nto leyo ikhombisa ukuthi ukhulile mfowethu ngomqondo unamabhizinisi lapha nalapha kodwa futhi awukhohliwe ubuwena. Thina sikubuyisele kubeni uwena ke manje. Namanje ke mfowethu ubuqotho bakho noliqonda ngolimi lwakho awukwazi ukuthatha ingane yami uyifake ekhwapheni emveni kwalokho ibe yona ingazange izelenze iqiniso kuyise wayo ngokwenhlonipho hayi ngokwerenta angirentelwa mina ngihlala ngisho mina ngisho izingane zami engizala ngokwesende ngihlala ngisho mina ngisoze ngodliwa ingane mina ngathi unenhlanhla mntanami uncengo lekusasa lakho kodwa awudluli lento ade uyisho nje ukuthi ngonshatha mina sizwana kabi naye njengobathi siyongcwabana ngoba mina ngimshaya ngezinto mina eziphambi kwetafula yabona naye azazi ezinye angazazi ngisho mina umfana ingane yami uNtshata nami ngingane yakhe yabona umfowethu yabona so and then ukukhuluzana kwamahlombe okunye kudalwa ama-associations ngoba naye uNtshata mangakutshena imfihlo umdaka baba sengivala uNtshata lento ekuthiwa impucuzeko yasungula uNtshata uphi namhlanje akanalutho uNtshata abantu bagana balabafazi bakhe imizi bathenga ama-flat benza yonke into uNtshata akanalutho ngoba ubunene bakhe one day I would speak about uNtshata ngoba ubunene bakhe ngenhliziyo yakhe enhle ethathwe abantu besebenza izinto zabo njengoba umbona ehlubuka egcineni uNtshata uhlubuka nje ephume esandleni ingoba isilonda esidala kuyena ebuka izinto zenzeka phambi kwakhe uNtshata ulikhandile lelizwe likaMaskandi ucontributile kukhuliswa kwaMaskandi kodwa akaze abongwa ngalutho kunothi ubongwa ngendle nokuthathwa njengesithutha manje ke it's time for us to rise again khuphuka khathide phuka ngoba Siyathobeka kodwa. manje ke mfowethu nawe nginike homework yike ungavuma ingane ukulalela ingane ngaphezulu kubelalela wena ngoba ngiyayazi salwa yimina it's very manipulative mina ngize ngimthola Very umholo manipulative. wenhlambuluko Dlamini Mhlonishwa. ngimthola umholo before nje ngisawucaphuna lama million masiphuma la sengithembe wena mholo wenhlambuluko ngoba le nhlambuluko iyadingakala le nhlambuluko la and wena bhuti omdala eshuthi ngibona ngathi wena umuntu ongayihola kangcono yibo ibalulekile kodwa likhuni njengemantikini lamajalo ehena kodwa ngiyamthemba ukhakhaya lakho ubhuti uliqinile ngiyamethemba noma ngoba ngathi isikhathi uyena singakanani umqofu woqala cha mhlawumbe ke ya basa futhi umtshengiseni walahla ibhova angiyeke phansi ngisola yabona into ziyamenhle ngikube kusaphi umuntu ngempela kulungile siyabona